Ngangiphika impela. Hayi ngangiphika impela ngoba phela manje naye unina wamfana naye ube wanokungayiphathi kahle ngendlela ukuthi uze wangathembeka nakumina. Naninja sisebenza sisodwa lababheki. Ungibikela njeni, ungibikela mina vele sengiyasaba nami sengithi hayi mhlambe uzongisulelela ngempela. Ninabakashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva nenabendlondle nophapha ekhanda enhlana sezansi kuyifunda sezonke khona eNingizimu Afrika sibingelele lena-ke i-Black Live TV igama lohlelo angimazi ubaba elami-ke igama King Sicaka ngolapha kaluqa sinamukele once again qhubeka kusubscribe ulike ucommente sikhule nawe nje kulo mndeni okhulu usuku nosuku asihambeni-ke siyoza ukuthi sihambile sosuku sithini namhlanje sabona Njani futhi? ngiyaphila njani Saphila. ubani lo Noma Shanda. okay ubekwa yini leka Nginenkinga ekhona enginayo, yabo. Kodwa inkinga ayikho ngami. Inkinga ingobhuti engamhlangana naye. Okay, sengicela ukusiqala nje story. yeah Ngahlangana nobhuti like sasihaphumile nabangani bami so like eshisa nyama. So ubhuti lo uhamba nabangani bakhe naye. sure Mesihamba nabangani bethu sizaxoxa ke yabo like a group thing, yabo. Ubhuti mase yafika kumina not exactly kumina but uyaxoxa nje but selokhu pay attention kumina bomi akhuluma ngithi hayibo bhuti ngicela ukuzwa wama isibongo yabo athi ubhuti hayi ngokama bani Mkhizo isibongo sama wakhe lesi okay mase ngiyambuza ukuthi hawu ungaba kanjani isibongo esisodwa wena and then ubaba wakho bani isibongo sakhe wathi wakashanda uthi mina Shanda lapha nendawo yabo sihlala kamakhutha ke ngasema ground A7 ayibo angitshela ukuthi nayo ubaba wakho wakashanda eRoad 7 ngithi okay muphi ma wakho athi umaso washona ngithi mina okay and then uma wakho akaza kutshela ubaba wakho ukuthi ngempela ubaba wakho yini athi uboy yena ugama lomfana uThabani athi kumina no umana wamtshela ubaba wakhe ezini ubaba waThabani wathi nje afuna lutho to do with him yayizwa lo ngithi manje mina njengoba ngingusisi somdala ngifuna ukuyingenelela le ndaba ngoba ngithandi nami kuba nesibling ehamba yonke indawo yes singaziwe ekhaya that's a kind of you yeah so mina ngisebenza Clicks yabo okay so njengoba ngisebenza Clicks ngivele ngenza ubukho like ushoshovu yabo ngathatha iDNA inywele zabantu yeah so emva lokho ngathola ukuthi ngempela sihlubene nomfana that's why igazi melisho ukuthi siyabandawona yes so njengamanje uzama ukuthi nobabili nimthole ubaba amthola ubaba wakhe mina ngiyamazi ubaba wami sihlala naye vele ubaba okay ubaba ushadile ushada uma wami sinosi saba u4 yabo umuntu eshoda naye umfana but it's fine angisho ukuthi njengoba sengimtholile nayo sezomove in ngifuna abayikhuluma indaba yami yabo aphume lombala sikhona sokwazi uyilungisa ngoba uyakhala umfana uyakhala nje ngempela futhi ngiyayizwa lento so lokho wathola kulibofuzo lwavuma ukuthi ningabandawonye ukhona umuntu osekwamzama mhlawumbe ukuthi akulekelele lo daba no ngoba mina ngimdala ekhaya and ngiyambona nomama engimtshena uma yena umuntu olula ukuthi ukwazi ukumngena yabo so mina mengicanga ukuthi njengoba ngisengala nginibhalelile mhlawumbe ningakwazi ukusisiza mhlawumbe siqala kubaba mhlawumbe ubaba mhlawumbe ngoba semdala okwewagula futhi into engisaba ukuthi ngifuna akhuluma gonyuluke esaphini at least siyazi ukuthi okay fine sinayo ubhuti ngaphandle mhlawumbe khona indlela esingenza ngayo enye kanza ukuthi unezwela-ke usechazile usisi wakubeka obala ukuthi kungani la and kuyaqala nqa ukuthi uthole umuntu efuna ubhuti wakhe kumqoqa besekhaya efuna ukweziqiniseko sokuthi abantu ba-right bonke ngokupheleleyo omunye umuntu ayethi hayi ngoba uzala umama ongizalayo kulungile kuhliwa inhloko nesixhanti kodwa la sibona into enhle kabi udadewabo ufunela umfowabo ubulungiswa ekuthenini azazi ukuthi uphila ongakuphi asihambeni-ke siyobheka ukuthi siyabathola lababili abazosijoyina la sikhulume nabo siza ukuthi kuqalephi size sifike enkingeni asihamba Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabhela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala
Uya futhi nesigaba sesibili la sike sabona khona esigabeni sokuqala kwavela ukuthi cha udaba liphelele uma bengekho abanikazi bendaba sabaqoqa-ke sababuyisa sesizozwa-ke manje ukuthi udaba lethu liyaphela noma luthini igama lohlelo-ke libizwa ukuthi angimazi ubaba so sizoxazulula iy'nkinga ey'kanjalo siqale sibingelele kuqala mhlawumbe ngapha futhi sabona Yebo sawubona. injani na Hayi sancane. ubani lo Uthabani lo kaMkhize. khabaza baba sawona Yebo, injani yebo. ubani ubaba Uzakhele lo ushando. okay right sis Yebo bhuti. ukhulumile eqaleni wageqa amagulu impela wachaza ukuthi unenkinga mhlawumbe awusasuchazela sina sonke sabekhona laba ukuthi kungani Okay. Bhuti ngilethe ubhuti wami uThabani. Njengoba ngisho naseqaleni sahlanganisa nyama naye. Sa-connecta wangitshela udaba lakho ukuthi unenkinga. Uma wakho washona emtshela ukuthi ubaba wakhe owakashanda. Uma ngihlanganisa izinto ngabona ukuthi okay owasekhaya ngenza i-DNA. Mase ngenza i-DNA ngathola ukuthi wasekhaya. So mina ngabhalela lo hlelo ukuthi ngicela ningisize ngikwazi ukhomfront ubaba ngalo daba. Ngoba ubaba akasasitshela. Nobhuti ngifuna ikhulumele ukuthi why efuna ubaba kangaka. ubaba uyena Yebo ubaba so baba mhlawumbe ngawusichaza ukuthi kuphi okwaziyo wena ngalo daba sisakhuluma ngayo Bakwethu. Ngingasho nje ukuthi mina engampela lokho kungihaqile ukuthi sekukhanjwe kwayiwa ukuthekwa kwezegazi ngingazwanga mina sengizwa indaba isiyenzekile usekubuye ukocheka. Cha khona impela hayi ngangiphika impela. Hayi ngangiphika impela ngoba phela manje naye unina wamfana naye ube wanokungayiphathi kahle ngendlela ukuthi uze wangathembeka nakumina. nanindlela sisebenza sisodwa lababheki Ungibikela mina vele sengiyasaba nami sengithi hayi mhlambe uzongisulelela ngempela. Kodwa sekubuye kwahamba kwalunga ngoba manje ngiyabona ukuthi nendlela ekuyiyona hayi impela hayi sengithi hayi ngiyavuma manje ngoba ngempela sengenzela naye umfana ukuthi abe nekusasa elihle. Amazi uyise njoba phela usemdala manje bekububa nje ukuthi amazi noyise. Sengithi-ke manje-ke ngiyaxolisa konke okwenzeka naye kuyena umakoti ngithi ngiyaxolisa ngoba naye bengazi bengimfihlele. Kodwa sengithe kodwa ngingamfihleli ngoba phela manje indaba isiziyafika kuleli zinga leli kanti labantu laba sebekhulile kufaka ukuthi ngibalungisele beqonde isibongo nemuva lakubo konke kuqondana. siyakuzwa baba ake sizwe mhlawumbe kuwena mfowethu ukuthi lolu daba salivele kanje uthi nokuphawula njengoba besho ukuthi isizathu sokuthi akuphike esokuthi wayenenkinga ukuthi uma wakho wayevele nabantu abaningi athandana nabo so wayebona ngathi uyibhomu Angifuni ungasho la alingiphathi kahle lelo daba ngoba sikhuluma nje uMamkhize uma wami bengikhula ngimhlonipha ngazi ukuthi umzali uyahlonishwa so bese ngizwa le indaba ezikanje iphuma ngaye lokho kungenza ngifile ngathi ukuthi uma wami wayengayilutho kuyena phela and angifuni ungasho amazwi ama ogcina wabasho kumina wathi ubaba wakho uhlala lapha ngaphesheya so kubuhlungu kumina ukuthi kwayila komalume bese ngihlukumezeka sekumele kwanza ngagcine sengiphume ekhaya ngiyohlala emahlathini ngoba ngeke ngikwazi kule ngihlala ngibizwa ngendodana engenababa and into engiphatha kakhulu kabi ukuthi nginengane na 3 days angikwazi ukuba ubaba enganeni ngingazi ukuthi uba ubaba into enjani yabo ngiyacabanga ukuthi wonke umfana uyamdinga umuntu ozothi ufala Africa kuyena afunde kuye ukuthi ubaba into enjani so mengibuka ingane yami ngifikela izinyembezi because angazi ukuthi ngizokhala ngishonile so usisi wami ngiyabonga kakhulu ngokungikhombisa uthando nokungisupporta azabona ukuthi kusho sengcono sibhalele la cause kwayikona ukubhalela la bengazi khona into kanje cause ngangazama mhlawumbe indlela yami kodwa ngibonga usisi naye ukuthi sigcine senza okulonga ubaba ukuthi singamtsheli sizobenza i-DNA simhambele ngemuva kodwa bekuyiyona ndlela leyo ukuthi nami ngikwazi ukuthi ngigcine ngimtholile ubaba ngoba emoyeni angifuni ungasho ngiphukile emoyeni kakhulu uma ushone 2013 and angazi ngiphinde ngaba right angazi ngiphinde ngibe right so wonke umuntu besho ukuthi ekhaya kashana
angazi ukuthi bengenza kanjani kodwa ngiyayibonga inkosi ngibonga nosisi wami nothando nje anginikeze lona angikhombisa ukuthi as much as bengakabi neshow kodwa angikhombisa ngiwakubo ngegazi ngithanda ukubonga manje baba wena since wagcina uphikile ngenxa ukuthi wawunento ukuthi umama akayiphethe kahle ukhona into emizamo owayenza before ukuthi ulandela ethi ingane yagcina iphelelele hayi ngingasho nje ukuthi phela ungathembi kwami kwangifakela umoya ukuthi hayi kwayena umfana kuyena umfana wami kusho ukuthi kwangibusa impela lo kanti manje kungibusa into engekho ekugcineni kuzotholakala ukuthi hawu nalo nofuzo ufuzo sesihambile sayocheck ufuzo omtholampilo hayi impela siyathola ukuthi hayi cha impela bobabili nodadewabo abami nawo udadewabo njobela. Alright ma sival udaba lakho ufike nalo liyaxazululeka uyakuthola ukuphumula emoyeni noma Awu ngijabula kakhulu ngoba sengizoba nobhuti sesizokwazi nokuthi izinto zakhe ilungiseleke ngoba wayemexoxa ukuthi there are certain things angakwazi ukuqhubeka phambili ngazo mecanga ukuthi mhlawumbe isibongo yabo nakubaba ngiyabonga ngiyazi kuzoba bukhuni ukuthi utshene uma but I know umdala ngizokwazi ukukhuluma njengabazana I know naye mhlawumbe ngeke abe naloko ngizokwazi ukuxolena ube right ngiyabonga ukuthi utholile usizo Azimnandi lento siyibona happy ending bona abantu ababili abayihlobo sobezwana sokumnandi sojabula ukuthi sonke qaphela ukuthi ifamily yakho uyayikhanda noma ebhidlizana into nefana lezi ziyadingeka umuntu oyedwa ozothi mayela lelo ukuthi kube nobunye emndenini kube nothando kube nesizotha nonephutha abe nephutha atshelwe axolise kudlula kanza kwethu angimazi ubaba egama lohlelo lami Kings Chaka ngalapha kaluqa seniyosala kahle